Kuphenywa imbangela yomlilo ongqongqose isakhiwo iLink eMtubatuba enyakatho yaKwaZulu-Natal awukadalulwa-ke umonakalo odalwe yilo mlilo. Lo mlilo oqubuke ngezithuba zasemini ucekele phansi amahhovisi kulesakhiwo. Bekunamabhizinisi angaphezu kwama-20 okubalwa namahhovisi eqembu IFP. Emabhizinisini acekeleke phansi khona lokucwala izinwele lika-Alwande Mtshali nothi akazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani ukuze avuke azicoshe. Ngine-salon laphana, I was doing nails, amakhanda, ukurelaxa zonke lezi zinto eziphathelene ney'nwele, dayisana ney'nwele. So what happened was, uMaZulu ungifonelile around 6:15 saying hawu ngathi ubona umlilo lapha busasha kancane next to my room. So I was like, hawu. Ngase ngafonela umphathi webhilidi uKhameni, I was like, hawu Khameni kuthiwa kuyasha ebuilding. Unfortunately, naye shothi wafika late-ke bafonela icishamlilo washo ukuthi azikho around our town, waze wasuka ezinye from another area. I was calculating nje izolo, mangicalculate it's 40,000 plus izinto ezingilahlekele nje. Ngizocela nkosami umphathi usisize ngama-donations sokwazi ukuthola enye indawo yokusebenza cause mangizwa umphathi esikhuluma naye manje ubala iy'ndaba zo-4 to 6 months ukuthi kulunge. Cause elami lishe nje yonke into nomunye usise next door kushe nje everything.